Makuwukuthi uwumuntu othi wena uhlushwa yisichitho empilweni yakho, sinitholele ivimbela elikhulu kunaleli elincane. Leli liwu-100 grams. Indlovu Vimbela Green. Thatha indlovu Vimbela Green yakho uyifake esikhwameni sakho uhambe nayo noma yikuphi lapho uya khona. Ivimbela lethu lakwa Indlovu lihlezi lishunqa ngaso sonke isikhathi. Uma ulithatha ivimbela lakwa Indlovu leli eli-green, uyageza bese uyaligcobisa uma wukuthi uwumuntu ohlushwa yiphunga elibi, umuntu wesifazane uma wukuthi unenkinga yokuthi ushawe ngesichitho sangaphansi. Ivimbela lethu leli eli-green lakwa Indlovu uyalithatha bese ufaka phakathi kwamanzi ashisayo, ungakhi eliningi, ulikhe nje kancane mhlampe bese ufaka phakathi kwamanzi ashisayo ulihlalele, ungaligcobisi uma wukuthi uwumuntu onesichitho sangaphansi. Nali ivimbela lakwa Indlovu, umuthi onamandla, hlezi lishunqa ngaso sonke isikhathi. Zitholele Indlovu Vimbela Green.